emhlabeni Ngihle. Uyasabona njani? Siyaphila. Siyaphila. Hayi uyacula impela uyacula ngiyakuzwa hamba ushaya umzilini hamba. Yabonga ngiyabonga. Yini ngento ongakwazi ukuyenza ngoba ngeke ngenza kuthiwa impela usucula impela lokho ukuthi usukhipha nezingoma manje. Yebo ngiyakhipha manje. Hayibo ingomani lokho kuthiwa amasingile Yebo ngikhipha nje ngawani. Yini ongafuna ukuyenza kanti Dlodusa? Wangezwa la esikoleni uyaphasa. Uyacula ngalana. Khona onjani futhi uyamodela wena? Yebo ngiyamodela. Okay ke zethi ingane ke futhi sibe zilinyana ke. Kube ngathi ngihlahlavu nje ngoba ukhuliwa kana ngisho u6 standard 6. Wena bese ukwenza ukuthi abaphathe kanjani ukhuliwa? Kuyakufikela yini lokho ukuthi njoba ula emphakathini awuwedwa sikhona ezinye ingane zamantombazana. Yebo. Ngoba ngikhuluma ngokukhuliwe nje manje ukhuliwa kanasho ukuthi wagcina nje wangena e-high school washiya khona lapha esaqala. Uthi akaphatheke kanjani? Ishikwengazi ngize ngicabanga. Nciphisa ngempela nciphisa kube khona okugodwa uzosalela ngemuva. Hawazi ukhipha amasingili ngalana, uyacula ngalana, uyamoda. Shothi ke thina sizele nje insangu yezingane, inkunsalala, awunciphise ngempela. Uzokuqhatha nabantu ndlela. Mina nginankinga nawe. Bona sengisho ukuthi abanye umama la, ungavuka uvuka kwalelo mlenze ungaka ngalento yakho lokuhamba ucu yini uculelani kahle. Angiphinde nje ngizokuthi uyacula. Nalowo masingili la uhamba uyadelete la uwafake khona angazi ingoma la ilalelwa khona. Nasema radio bathi badelete lezi ingoma zakho. Yebo. Hawu nanga umuntu uyabona sekuphi la? Mhlawumbe uzohamba la endaweni mawuyisifile.